Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngomukele kuSimanje sihlazweni ebifika ngaso isikhathi ikhansela ke layo lapha ngi-ANC mbukeli ke seliveze ukuthi ke selingene ke esitokisini ukuthi ke lilwele ke umphakathi ke ngawo ke ugesi mbukeli ke nansi ke ivideo elapho ke ilona ke ikhansela lishutha ke likhona ke ngaphakathi ke evenini mbukeli sethathwa ke iwona ke amaphoyisa seliyogcina khona ke esitokisini mbukeli ngabe ukuthi ke okwakho okuphawula mayelana nayo ke le video ke engizothi ke ngushiye nayo ke njengamanje ke ikhansela ke ebelilwela ke luwona ke umphakathi endabeni yawo ke ugesi awuye lapha na ke comment section imbukeli ke sizo uvo lakho ukuthi ngabe ke olwakho uvo luthini ke mayelana nalo ke lolu daba lokuboshwa kwekhansela ke siyabonga uSkananda lo ukhansela wase Ward 15 oboshiwe manje kuseni mhla ka-3 kuJulayi sengiyisiboshwa manje ngiboshelwa nje ukuthi abantu base-Ward 15 etshela imnyama bafuna ugesi abanawo ugesi uhlupha njalo ngiboshelwe lokho-ke manje ngiyahamba nemoto la ngiyobuyizwa nje noma ngingaboshwa as long as umphakathi uzosala unogesi into ebalulekile ileyo khansela uSkananda lo usheze e-Ward 15 masithi siyasebenza sisebenzela umphakathi siboshiwe manje njengoba uzwa nje amandla awethu mandla aruna all power to the people angangibopha noma iminyaka emingaki as long as abantu base-Ward 15 bezoba nogesi anginayo inkinga nejele That's it.